Efaka isicelo sebheyili owabe engumphathi womasipala waseKuruleni nosewathatha umhlalaphansi u-Imogen Mashazi utshela inkantolo ukuthi njengoba esethathe impesheni ungumuntu obuthakathaka ngokwempilo osenamahlala khona angeke ekwazi ukuthola kahle imishanguzo yakhe uma egcinwa ejele. I am currently diagnosed with hypertension, high cholesterol, diabetes, palpation of the heart, and chronic back pain. I'm using prescribed chronic medication for my health situation, and I would not be able to receive this medication if I'm detained, which can result in that my medical condition can deteriorate or even lead to death. Umsolwa wesibili nokunguLinda Xasheka nongumphathi osamesiwe wehhovisi lakwandaba zabantu kumasipala waseKuruleni. Yena utshele inkantolo ukuthi unengane eneminyaka 4 egulayo. Ukugcinwa kwakhe estoksini kuzophazamisa inhlalakahle yayo. I have a 4-year-old child who suffers from a lung disease and requires ongoing medical care. I'm the primary caregiver to our 4-year-old child who has been diagnosed, as aforesaid, with lung condition. Bonke abasolwa kuleli cala bakhululwe ngebheyili yezinkulungwane ezingama-50 zamarandi. Bazobuyela enkantolo mhla zingu-28 kuNcwaba.